Lo mshayisibhakela wayengumpetha we-WBA udlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaKotzé. Ngiphatheke kabi ukuzwa ngokudlula emhlabeni kukaHarry Coetzee. Kunesikhathi lapho ebesifuna ukubonana khona ukuze sixoxe ngesikhathi zakudala, sengathi umoya wakhe ungaphumula ngokuthula. Labashayisibhakela bobabili babeka eceleni ubuhlanga ngesikhathi zobandlululo kuleli uma sebethulana phezulu empini yabo yokuhlanganisa isicoco. Bakwazi ukumelana nobandlululo lwakuleli olwaludla lubi ngenxa yemithetho yohulumeni wobandlululo. Labo mpetha bobabili baba ngabangane. UKotzé ophinde aziwe ngoBionic Hand wayinqoba leyo mpi. Ubandlululo lwaludla lubi ngesikhathi sitholana phezulu empini yesicoco sosondonzima kuleli. Impi yethi yaba ngeyokuqala ukubonakala kulo webala elimnyama nelimhlophe. Sala ngoba kwakumele kuphume umpetha. Kusenjalo umnyango wezemidlalo eLimpopo uthi umlando kaKotzé wavulela abaningi indlela. In his role that he played as a white person with all the opportunities, but he didn't mind to come and join the fight between himself and James Dynamite Mathato, even though he was at an early at his early stage of 21 years old, and Dynamite Mathato was 43 years old. UMathato usebenzisana nezinhlangano zabashayisibhakela kanti uphinde wakhala kakhulu ngodlame lweyamene nobulili. Uthi isifiso sakhe esikhulu ukuhlangana nomengameli Cyril Ramaphosa.